Ungabe unezinkinga empilweni ezothanda, emsebenzini, ibhizinisi noma inhlanhla ivalekile, unenkinga imali noma esithwala, lahlekelwe imoto noma imfuyo, khululeka-ke, ukhona umkhulu ukhehlekhehle, umelaphi wesintu othembekile nowaziwayo. Ubuyisa imfuyo elahlekile, vula izinhlanhla, asusa ibhadi, futhi asize ngezinkinga zempilo. Xhumana naye kule nambolo 081 493 1276 081 493 1276. Khulu khehlekhehle, lapho abanye behluleka ikhona la siqala khona. Sanibonani wey'ngane zakwethu, angibelele phinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Lami igama ngumfeza Nguthuthunga Khumalo bathi iLasbona Makhumete. Zophinde ngicela ngane ukuthi uma ngabe usemusha kuleli khasi uwenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, bese futhi uyangilandela ey'nkundleni zokuxhumana, Facebook @Fezeko, iLasbona Makhumete, TikTok @Fezeko Media, bese kuthi ku-Instagram @Mfezeko_162. Ngane zakwethu kubika ukuthi sekushona abantu abayishumi ngemuva kwengozi embi eyenzeke phakathi kwetekisi nebhasi emgwaqeni u-R39 phakathi kwe-Standerton ne-Morgan Zone ngolwesine ekuseni. Iziphathimandla zisola ukushayela budedengu futhi bekunenkinga okungenzeka ukuthi ube nomthelela kule nhlekelele. Lesi sigameko sesiphinde saveza ukukhathazeka okukhulu kwezokuphepha emgwaqeni esifundazweni. Abagibeli abane bathola ukulimala kanzima, kwathi omunye walimala kancane. Bonke abalimele bese baphuthunyiswa esibhedlela e-Standerton ukuze-ke bathole ukwelashwa. Ngaza ukuthi zona indaba esinibekela zona lokwenzeka sibuke sande njalo isibalo sabantu abadlulile emgwaqeni kuza ngemuva kwengozi eyenzeke e-Standerton ngolwesine ekuseni laphana, nokubeka ukuthi-ke bekunenkinga okungenzeka ukuthi iyona mhlampe ebenomthelelo okutheni kwenzeke le nhlekelele. Ngaza kwethu-ke izona indaba ezibuhlungu nezingehli kahle, ngathi-ke abashayeli bangathi ukucophelela kakhulu emgwaqeni uma ngabahamba, nakuba impela kunengozi impela kunzima ukuthi sigwameke, kodwa-ke kube ukuthi wonke umuntu uyakufaka ikhanda lawo ukuthi-ke kube ukuphepha phambili, kakhulukazi obagibeli nakanye nabantu abashayeli abasuke balayishe abagibeli laphana iy'moto ezifana namatekisi. Kodwa-ke ngaza kwethu-ke engathi imphefumulo abadlulile ingalala ngokuthula. Ngaza kwethu izona indaba sinibekela namhlanje sishisa ezihamba phambili. Niziphathe kahle, mina sengiphuma nje nangeLasbona. Nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu. Bye bye.